Dr. Mnguni. Ngiyabikelela. Unjani? Hayi, siqinekile siqinekile. Engikholwa ukuthi futhi nabafowethu bonke esinabo manje nabazosibona ngelinye ilanga abazothamela le nkulumo yethu namhlanje ngelinye ilanga hayi namhlanje ngikholwa ukuthi nabo uNkulunkulu ubagcinile kuwumsombuluko okuhlaza omuhle cha sisaqinekile asikakaboni lutho siyafisa futhi nokuthi bonke abafowethu esinabo la uJehova benzele umusa sisaqhubha le ndaba yethu yokuthi sikhulume ngesintu sikhulume ngemvelaphi yethu ngoba okukhulu kakhulu kahle nala akukho la esikhuluma khona ngento esingesiyona kodwa sikhuluma ngalento esiyiyo ewubuntu bese kusijika kuzoba ukuthi thina njengabantu kakade sasisebenzisa imvelo noma sigula kudala sasingayisho ey'bhedlela ngoba zazingekho kukhona lento kuthiwa amakhambi kuphinde futhi kuzoba khona lento yokuxhumana nabangasekho yokuxhumana namathongo ekhaya abantu abadala okhulu nokhulukhulwana sebalala indlela yokukhuluma nabo yiyo-ke le kuthiwa uphahla bese abanye bethi ukuya empepheni so la magama omabili iwona asetshenziswayo uma kuwukuthi sisuke sixhumana nabantu abadala so sizokhuluma ngalezo zinto zethu thina abantu okuyizona zinto esikholelwa kuzo nezinto eziyinsila nomgogodla wethu thina njengoZulu. Yebo. Yo. Hayi. Wayichaza wayibeka yazakala wayekathi umkhulu wami uma engichazela athi abelungu basifica sithi uma sithandaza sithi omkhulu bomkhulu. Igama elithi uNkulunkulu livela lapho ngoba thina sasibika komkhulu kube ibona abasisela-ke umyalezo-ke kumdali wezulu nomhlaba. Kuthiwa kwakube imvula ingekho kuhanjwe kuyiwe ey'ntabeni kuyothandaza kukhona onomkhubulwane kukhona zonke izinto bese kuba ne-history futhi yakaZulu ukuthi nje ingakho sakwazi ukunqoba nempi yaseSandlwane bephethe iZulu war bephethe iy'bhamu siphethe imkhonto kodwa sabanqoba bese ubuka kwamanye amazwe ubone ko-Australia ubone ko-Canada nakhona kwakunabantu abafana nami nawe kodwa babanqoba ngangokuthi usubabona ema-museum kuphela kwamanye amazwe noma ubone lapha nalaphaya abazange bakwazi ngoba abekho abasondelene namadlozi abo kuthiwa thina e-Afrika sasindiswa yilokho kakhulu uma ngabe ufunda ama-history books hhayi lawa esifidwa wona e-South Africa ama-history books lawa esiwatholayo as we travel the world uthole izinto even ama-messages ababewathumela ku-Queen khathi beqala ukufika bezosicolonizer ayasho ukuthi hhayi la bantu baxhubene kakhulu namadlozi abo so kufanele sibahliphize leyo nto iyona ndlela esingabanqoba ngayo ukuthi kwakuthi mekiwe empini nje kwakunendlu eyayihlala amakhosi kunento ekwakuthiwa inkatha hhayi inkatha Freedom Party hhayi inkatha lena ithwala ekhanda mengabe nisuke niyotheza ekwakuthiwa inkatha kwakufakwa khona iy'nkaba ney'nsila zamakhosi asahamba la kwakuhlala khona inkosi ishweleze iphahle khathi amadoda esempini ingakho-ke impi yakaZulu nje yayinqotshwa because ama-ancestors asihlukani nawo sesahlukana kakhulu-ke ngosiko ngoba ngisho amathambo ethu asisawazi kuphi jabulela ukuyongcwaba emadrobheni siyongcwaba phekwa amabhunu siyongcwaba emadrobheni la esingakwazi khona ukuya sigcina umuntu ukumngcwaba ngo-100,000 kodwa simshiye lapha ethuneni sombona emva konyaka sesiyofaka itshe sidle ibiliboco sibe njani because asisayazi i-value yamathambo ethu asisayazi i-value yemphefumulo ephile before thina asisayazi i-value yethu thina as abantu abamnyama abelungu bayazenza into zabo that's one thing I want to remind abantu basekhaya uma ngabe uhamba mina-ke ngihlale kakhulu emazweni ahlukene la nje England even go-America even go-Australia you name a country Canada go-Mother's Day
wonke amathuna asuke nezimbali abantu beyokhumbula oma wabo beyokhuluma noma wabo. Nge-Father's Day ngokunjalo, ngama-birthday yabo abantu ngokunjalo. Umuntu meshayiswa imoto emgaqweni alipheli hour ungayibonanga izimbali namabhalunde nani nani bezobeka la kuphumele khona umphefumulo. Bayakhuluma nemphefumulo yabo, uyamuzwa umlungu ethi, I spoke to dad and told him ABC. Bayakholelwa emadlozini abo. That's why benza segregation, because they didn't want us to see ukuthi benzani. Impepho akuyonto yase-South Africa kuphela. Thina we have the strongest one. It is known and recognized across the world as the strongest one. It's called smudging ngesingisi. You can Google it. Abanlungu, they smudge. Sihlala nabo, siyabaqoma, siyabazi into abazenzayo. They smudge. Basebenzisa osage, iy'nhlobo zey'mpepho lezo. Basebenzise osalophanto, iy'nhlobo zey'mpepho lezo. So you must never think ukuthi khona into yenza wena ngoba uyiqaba. You must never think ukuthi khona into yenza ugogo wakho ngoba eyiqaba. Bengifuna nje ukucacisa lapho ukuthi we need, I wish lezi zinto besingakwazi ukufundiswa zona ey'koleni. But ke ngebhadi neshwa kwayona isyllabus yethu. Sathi noma silithathizwe sangayishintsha, sisafunda uShakespeare, sisafunda uJan van Riebeeck ukuthi wa-discover i-Africa. Ngingazi ukuthi uyidiscover kanjani into enabantu vele asebehlala kuyona. Ngoba mina mengingangena nje lapha kaMnguni ngithi I discovered i-TV, uMnguni angangifaka ejele. Kuthiwe kuno Victoria Falls. Uyabona ukuthi even iy'nto zethu esayiphiwe uNkulunkulu bona bayiqambe ngamadlozi abo. Ngoba uVictoria phela inkosi yase-England iyashona. Well, inkosikazi, iqueen yakhona. Into zethu ziqanjwe ngamadlozi akwezinye iy'ndawo. Bayifica inawo njalo amagama, ziqanjwe ngey'nto zethu. Bayikhipha. Siyajabula-ke nathi-ke mesibizwa ngokwesingisi. Ziqanjwe ukuba kuthiwa bakholelwa emadlozini wayipho beqamba izinto zethu ngamagama abantu babasebashona bona. Iy'nto zethu abayifica sinazo. So umuntu omnyama ayibuyele emasisweni. Let us know who we are. That's why noma sesiyitholile inkululeko singayitholi i-economic freedom, because we do not know who we are. Esiyaziyo nje ukuthi ngifunde ngigqoke ijazi ngihambe ngosebenzela umlungu. Ufundelani? Fundela ukuthi ngiyothengani ama-fruit la owashile ekhaya. Washiya igceke elikhulu elinama-fruit uyohlala eflatini ama-fruit lawa owashiyile kini usuwathenge ulwethika. Hayi wazi ukuthi u-achievile umuntu omnyama. Ayibuyele emasisweni. Angidedele inkundla ngoba mina ngine-verbal diarrhea menge ngaqala ukukhuluma akuyekeki. Uthi nje isithunywa sami nginitshela ukuthi Africa, your time is now. Vukani emaqandeni. Vukani emaqandeni. Amangala wesakhohliswa ngawo asingakhohlisi ngawo iy'ngane zethu. Asivuke emaqandeni. Dr. Mnguni, cela ukuthatha usibeke yini ukuphahla. Angibonge ithuba sisi usuhlahlele izinto ezibaleke kakhulu waphinda futhi wabuyisa ithemba kakhulu kithina njengabantu abamnyama. Cha, ngizothanda nje ukuthi ngingachithi isikhathi ngikuveze ukuthi lento esikhuluma ngayo namhlanje ibalulekile. Ukuphahla nomthandazo izinto eziwu-2 ezifanayo. Ukuphahla nomthandazo izinto ezimbili ezifanayo. Umuntu makuthiwa uyaphahla akushiyi ukuthi uphahla ngoba usukhuluma nabantu abangasekho kube yimakuthu uyaphahla. Ukuphahla kuqale ngokuthi kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni. Uma umntwana ezocela into kuyise noma ezocela into kumama wakhe, uyeza afike athobe. Abanye bayaguqa straight, abhekisa ikhanda phansi, acele ukuthi ma ngicela ukuthi nokuthi nokuthi, noma baba ngicela ukuthi nokuthi. Bese umama ngokuthoba kwengane yakhe nangendlela ingane ehlonipha ngayo,
uyayikhipha into esuke icela ngaleso sikhathi ayenzele. Ezinye izingane uma ingane isancane isakhasa noma isifunda ukuma, kwakuthi uma icela into kumama wayo noma kumuntu omdala kuthiwa akaqala phaphathe. La kuvela khona leli gama lokuphahla, aqala aphaphathe, aqeda ukuphaphatha bese kuyima enikezwa leyo nto. Lama-ke leli gama lokuthi ukuphaphatha isuke ingane izocela kumzali ayinike. Ukuphahla usuke seyokhuluma nabantu-ke manje abangasekho, izithunywa nezidalwa zekhaya ezingasekho, usuke eyokhuluma nazo ukucela into ethile asuke eyifuna noma asuke eyifisa. Uma umuntu ephahla, umehluko ukuthi yena usuke engacimezile akhulume nabantu abadala bakubo ukuthi ngicela ukuthi nokuthi. Emva kalokho bese-ke kuyenzeka. Uphinde uma umuntu enza ukuphahla kodwa ekhuluma noNkulunkulu, alisebenzi igama lokuphahla uma kuthiwa ukhuluma noNkulunkulu, kusebenza igama elithi umkhuleko noma umthandazo. Umuntu la khona esuke ecimezile ebheke kuNkulunkulu ukuthi Nkosi, nakho engicela kuwe, nakho engidinga ungenzele khona. So-ke umthandazo-ke lowo. Bese kuzoba ukuthi uma umuntu kuthiwa uyaphahla noma umuntu uya emsamo empepheni, lowo muntu lowo usuke eyokhuluma-ke namathonga kubo. Mhlawumbe ukhuluma nabantu ababona, mhlawumbe ukhuluma nabantu angababonanga, kodwa uyazi ukuthi njengoba ewumnguni nje, khona ubaba wakhe umnguni, khona umkhulu wakhe umnguni, khona ukhokho wakhe umnguni, bonke laba bantu ukulandelana kwabo bakhona la ekhaya. Kufunakala ukuthi njengoba eney'nkinga akwazi ukuthi ayokhuluma nabo. Into eyenza ukuthi ukuphahla kwamukeleke ile mpande okuthiwa impepho. Impepho yayikhona endulo singakabi khona, ngoba ngisho eBhayibhelini impepho ibizwe ngokuthi inephunga elimnandi. Kwase kuthiwa-ke nomkhuleko uyimpepho, umkhuleko uyiphunga elimnandi. Yingakho uma uthandaza ingasadingeki iyona, ngoba waqala wathandaza usushise impepho ngokukamoya kukaNkulunkulu. Kodwa ngokwesintu kuyadingeka ukuthi-ke ushise impepho uma uyophahla. Angichazi, uma uphahla uyahamba uye endlini yangenhla, futhi leyo ndlu yangenhla kuyacaca ukuthi abantu abadala abalapha ekhaya sebengenisiwe yini kuleyo ndlu leyo, ngoba kuyisintu sethu thina abantu ukuthi umuzi nomuzi ube nendlu yangenhla. Akumane kuthiwa indlu yangenhla nje, kodwa kuye kufuneka ukuthi indlu yangenhla uma isiyakhiwe bese kwenziwa imbuzi yokuchaza ukuthi cha, le ndlu indlu enkulu, indlu yangenhla, la esicela khona ukuthi kuhlale abantu abadala khona bala ekhaya, onke amakhehla, onke amathongo ala ekhaya awahlale la. Bese sikhuluma nawo sila, noma bekuthiwa siwenzela ukudla sibenzele la, babheke lo muzi, babheke leli khaya. Ukuphahla lokho kwesintu okunendlu kuthiwa indlu yangenhla, la khona okusempelandaba khona. Ngenjwayelo nangendlela esazi ngayo siye sibone leya ndlu ingenayo ngisho umbhede wokulala umuntu, okuwukuthi uma kuzongenwa kuyo noma kuzohlalwa kuyo kuye kuhlalwe phansi
kudlalwa amacansi okungcono kube kuyipontshi ngoba yindlu ehloniphekile ephethe amagugu ala ekhaya. So-ke uma uyophahla khona usuke wazi ukuthi uyendlini yabantu abadala, kuhlukene, khona isilili sabesilisa, khona isilili sabesifazane kule ndlu. Manje uma uzongena kuyo, ungena ngoba ubani, awungeni khona uphakathi nendawo ngokuzaleka kuthiwa uyophahla. Ungangena nje ufike ulalele, kodwa omdala oyinkosana yala ekhaya noma ubaba wala ekhaya noma umkhulu wala ekhaya okuyena ukuthi makunento ezokwenziwa la ekhaya ahambe ayobikela abadala athi-ke cha, la ekhaya kwenziwa ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Futhi lento yokuphahla ihlukene indlela abanye abantu abayenza ngayo ngokwamasiko akhona, ngoba amasiko njengoba siyamaZulu nje awafani, ney'bongo futhi zethu azifani. Kunendlela okwenziwa ngayo koMnguni, kunendlela okwenziwa ngayo ey'bongweni ey'thile ezahlukahlukene, ngoba njengoba sikhona bakhona abanye abafowethu abanquma ocicane ngokwamasiko akubo, bakhona abagcabayo ngokwamasiko akubo, abagcaba ebusweni amasiko akubo, nendlela futhi abaphahla ngayo ayifani nendlela okuphahlwa ngayo kini, ngoba singamaZulu, singabantu abamnyama, kodwa indlela yesiko mpilo noma yesiko lomndeni alifani. Yingakho-ke namhlanje sizokhuluma ngaleyo nto, ngoba uzohamba omunye avakashele kamngani wakhe othize, efice ethole kuphahlelwa ngaphansi kwesihlahla bese eyithanda lento afuna yenziwe kubo. Kuthiwa asikwazi lokho, kanti ukuphahlela ngaphansi kwesihlahla okwaKaMhlaba iyalingana. KaMhlaba iyalingana abayenzi lento yokuphahlela endlini. KaMhlaba iyalingana kuthiwa isegandelweni la kuhlala khona amadlozi, kuthiwa igandelo. Uma ufika KaMhlaba iyalingana uzosibona isihlahla esifakwe indwangu emhlophe lapha ekhaya. Uma kuthiwa kuyophahlwa kuyokhulunywa nabantu abadala, siyaphuma sonke sihambe siyohlala ngaphansi kwesihlahla kuphahlwa. Ngaleyana akuphahlwa ntambama, kuphahlwa ekuseni. Ngisho kuthiwa kuzoqanjwa ingane igama noma kuzokwenziwa, kuvuka ekuseni ukuthi kusa nje senelapha phansi kwesihlahla bese kuyaphahlwa, kusetshenziswe utshwala okuthiwa ubusulu, abanye bazi ukuthi injemane, ibona tshwala obusetshenziswa ngalo, ngoba ngokwaKaMhlaba iyalingana isiZulu abasenzi ngoba bamathonga. Lokho engikushoyo-ke ngikusho ngoba mina ngowakhona, ngingowokuzalwa eManguza, so ngiyayazi leyo nto. Ngizela eThekwini ngoba sengunomzana sengizophuma inxiwa, so isintu sesiZulu ngiyasazi ngoba ngingowokuzalwa, uma owokuzalwa eMelmont, so ubaba owokuzalwa eManguza. So yiyo lento eyenza ukuthi uma kufika uDlame bese sibuyele ekhaya eManguza la kuzalwa khona ubaba. Yilapho-ke engiphethe khona lezi zinto engikhuluma ngazo, ngizazi njengoba ngizazi ukuthi-ke isiZulu nesithonga asifani. Manje umuntu olalele la uzothi hayi thina sesibone kuphahlelwa phandle lapha kuphahlelwa endlini indaba. Cha, akufani ukwenza. Futhi uma ungasuka la uyofuna ukuphahla kwase South Coast kulo moya wangale, uzothola enye indlela. So sizokhuluma ngakho, sifuna ukukuqondisa ukuze wonke umuntu abe sesithombeni. Angakafiki ekuthenini ubani ophahlayo, kuphahla kwenze njani. Ngisayihlukanisa nje ukuthi ukuphahla kahle kahle kunezindlela zakhona. Musukudideka wena mubona kini kwenziwa ngale ndlela, uzuthi wena hayi la ekhaya abenzi kahle, mina ngiyazi ngabona kamngani wami kwenziwa ukuthi. Chabo, musukuphazamiseka, landela, ngoba omunye uzoya enyangeni ayofuna ukuthi
inyanga imtshela ukuthi akenze kanjani, bese imtshela ngendlela yakubo. Useyafika usenza into ayitshelwe loya muntu la ekhaya, bese ziyaphambana izinto ngoba abayazi lento abantu bala ekhaya. Wena usufika nayo oyithole kumuntu omthandazi nomuntu okusizayo. Kweminye imizi kuhamba inyanga iyokhuluma namadlozi bema bala ekhaya, nangabe simcela ukuthi akashisele impepho. Hawu, lo baba wabani uzothini mebiza amadlozi? Kokunye kufika abafana bezoletha umthandazo, bezothandaza, ubabone bathandaze beshaya isikhalanga, sibaxake sebeyagijima sebeyoshisa impepho kulo muzi. Awazi manje ukuthi le mpepho esisizwe zingane ekade zizetha isiguqo seziye empepheni, sezoshisa impepho, seyishisa impepho sekuyizona eseyibiza abantu bala ekhaya, wozani lapha emakhaleni, khulumani, nikelani. Iyaphambana yonke leyo nto. Sikhuluma ngayo namhlanje ukuthi impepho ihlonipheke ngale ndlela yokuthi ayilula ukuthi ungamane uyidumele kuyo yonke imizi. Impepho inabantu abathile bekhaya abakhonjwayo. Kwezinye indawo umuntu mezokhuluma ngempepho kuthathwa imbuzi afakwe empeni, kuthiwa-ke nayi imbuzi sizobika manje uzibani ukuthi njengoba ubaba wakhe engasekho simnikeza impepho ukuthi sekuyena-ke Makhehla oyothi uma kunezinto la ekhaya uyena oyobika, sonke solandela yena. Ngoba impepho ihlukana ngokuthi uma usuphumile ekhaya wayokwakha umuzi wakho, waphuma emndenini wayokwakha umuzi wakho, ngesikhathi bekukhipha ngembuzi bethi-ke nawo umuzi wakho usibani, sizokubika ukuthi wena usuchezukile egcekeni wandisa umndeni wazokwakha la. Sesiyakukhipha-ke manje suhlezi la, bakunika impepho. Awusathi ukwazi wena ukuthi uma kunento uhambe ushisa impepho, usushisa la kwakho manje ngoba suwakhe umuzi. Ingane oyoyizala iyoqhubeka lapho ngoba wena ukhishiwe ekhaya wanikezwa yini impepho. So-ke kuhlukene ukuphahla ngokwezigodi, kuhlukene nangokwezibongo, kuhlukene nangokwamasiko. Bese ngibuyela ngapha endabeni yesonto. Isonto kahle kahle akusile lethu thina abantu. Isonto liwumusa, isonto liwukuhawukelwa. Isonto ukufika kwalo lifike thina vele singabantu besintu. Isonto lifike thina singabantu bamasiko. Isonto nensindiso nokukholwa kufike uma sikhuluma iqiniso, kufike ngezikhathi zezimpi. Ngalesikhathi kulwa thina silwa namangisi, ngokwami ukwazi kuthiwa oyedwa wamangisi obizwa ngokuthi uMartin Luther uyena owafikelwa umbono wokuthi ukuze impi iphele futhi ukuze impi ingabi khona, sikwazi ukuhlala ndawonye nabelungu thina abantu, ake aveze imfihlo ethinta ukuza kukaJesu nemfihlo ethinta ukuphila komuntu noNkulunkulu, ngoba thina sesingayazi leyo nto ngokwesintu sethu, sasikholelwa kulezi zinto esikhuluma ngazo. Shuthi-ke iyagcina-ke lifika kanjalo ivangeli, sayithola izambulo, sashunyayezwa, saphenduka, samazi uNkulunkulu ukuthi noma ekhona amadlozi kodwa ukhona uNkulunkulu, lento sayazi. Yingakho-ke abantu abanye bethu bagcina sebelibamba ivangeli lokuthi uNkulunkulu uyena. So zonke izinto zimiselelwe uye, ziphefumulelwe uye uma kungukuthi bakhulume naye sebeqedile. Okuyindlela-ke yokuthi asindawonye singemanzi, sikholelwe impela ihlukahlukene. Bakhona abayiyekile impepho, bakhona abangabeyilalele nje lesikhulumayo ngoba abasayithinta impepho, kodwa sikhuluma ngenjululwazi yethu thina abantu ukuthi sasinganalo ivangeli lifike vele, sivele sihlezi kulezi zinto. Yingakho sithi-ke uma wena uthi angiphahli,
ngiyengibona makuthiwa ngihambile ngiyolobolela umuntu mangifika lapha kuthiwa namhlanje sindisiwe la ekhaya cela nithandaze nisinikeze imali nihambe noma niphi inkomo na nangaphela kuthandaze kungayona semsami kuyobikwa indlela abakholela kuyona futhi indlela abaphahla ngayo ayike wrong ngoba bona bahambisana nayo kodwa thina esihambisana nokuthi kuyiwe emsamo nathi futhi asikho wrong ngoba sisayibambe ngale ndlela thina esikholelwa kuyona right bese ngizothi-ke njengamanje wonke umuntu ngiyakholwa ukuthi kuyamkhanyela ukuthi mawuphahla ngokuthandaza u-right uma uphahla ngokushisa impepho futhi u-right kusebenza kanjani-ke ukuphahla uma uphahla ngicela ukuphazamisa nje before singene ngokuthi kusebenza kanjani ukuphahla ngicela wonke umuntu obukelayo njengamanje please go and do your research about uMartin Luther. I did him as one of the subjects esikoleni. I've been to Germany la ayekhula khona la ayezalelwa khona aqala khona ibandla laseLuthela nami ngakhula ngumLuthela wayeyisidakwa-ke zonke lezi zinto ayibhala nje ama-catechism nani wayekubhalela emashibhini which is called ama-pub la e-Europe. Do find out about Martin Luther. You'll find out a lot of things that the missionaries will never teach you. Njobe echaza nje no Dokotela uMnguni ukuthi yini eyabenza balethe iBhayibheli, part of the plan was to control us. Nginika nje ilokhuzana. His real name is Martin Luther, but ngokwesingisi Martin Luther. Please do go and do your research. La ku-Google nje, you don't even need to go far. UNkulunkulu sasipha amafoni, uma unefoni kusho ukuthi unawo uGoogle, uma ubuka la kusho ukuthi unayo i-airtime. Google 12 things to know about Martin Luther. And then next time sobe sihleka sonke nizobona ukuthi kudlalwe kanjani ngathi eAfrika. Kodwa-ke it's an important thing to know. And then going back to lento yokuphahlela phansi kwesihlahla. Ngiyayazi nami kodwa ngiyazela eMozambique naseMalawi. So it's very interesting mungabe uthi amathonga because ngempela vele nabangithi banobuthonga emhlaba yalingana futhi bona mebephahla abahlaba inkukhu bosufish phansi kwesihlahla. So it's very interesting. Ne palm wine uthe yini uyisho ngesiZulu? Uthe yini? Injemane ngesiZulu. So those of you who don't know ukuthi injemane, palm wine isetshenziswa kakhulu in different African countries, even go Nigeria baphahla nge-palm wine, eGhana baphahla nge-palm wine. So it's important ukwazi lezo zinto ngoba kwenye inkathi uthola ukuthi una umkhulu wayevela eMozambique, so ungasibeka isiZulu ibeke ne-palm wine. Uthola ukuthi unaye because babehamba futhi abantu bethu, especially laba othola ukuthi mhlawumbe umuntu yini indawo lelidlozi yes. Uthola ukuthi it's okay ukuthi ungenza inkukhu wenze no fish owosiwe because thina eSouth Africa you must remember futhi ukuthi ufish, one thing umkhulu wami always taught me was wayengawufuna ufish osethinini because he believed ukuthi it's part of colonization ukuthi singathi sihlale eduze kolwandle sibe sidayisela ufish osethinini, ufish umahalo olwandle asivunyelwa ngani ukuhamba sewudoba. So nathi if you can go back to our history, inhlanzi was one of ilwane esasihlonipha. So ungathi ubona abantu benza izinto bese uyeke zakho, but you can learn from them and maybe put them as an addition. Asiqhubeke. Ngiyabonga kakhulu. I just wanted to say that. Kusisi ngokulekelela nje lapha nalapha siyathokoza. Ngiyafisa ukusho ukuthi-ke njengamanje njengoba sigcizelela indaba yokuphahla ngizokuveza ukuphahla lokhu ukuthi kusebenza kanjani futhi kusetshenziswa ubani, iziphi izathu ezingakwenza ukuthi uphahle futhi uphahlela kuphi. Number 1, uma kuwena omdala ekhaya unikeziwe amalungelo ukuthi uyaphahla, kufuneka ubike, ake sithi nje kuzoba nomsebenzi,
ungabona abantu bezodla inyama bebusa bephuza utshwala bejabula bese ujwayele umsebenzi. Cha, umsebenzi uqala ngalesikhathi nisenodwa endlini la khona othi uma ubambe imbuzi utshela abakini ukuthi kahle kahle le mbuzi njengoba uyifuna ukuyibulala uyibulalela ini, ubapha isithebe noma uzocela ngayo noma uzovala ingozi noma uzoxolisa noma uzoshweleza. Yizo zonke izinto lezo ozenzayo uma kuthiwa-ke uyaphahla. Omunye uyaphahla ngenkukhu, akhulume ngenkukhu lento ayidingayo ukuthi kahle kahle bomkhulu nani bogogo nayo inkomo enyawo mbili ngayo ngicela ukuthi nokuthi. Angithi leyo nto uyenza ngesimo sokuthi ukhuluma nabantu abadala kuphi empepheni futhi uzocelela nawe, ngoba kuyenzeka ukuthi wena ungomncane noma umshana noma umzukulu uzofuna ukwenza umsebenzi, mhlawumbe ufuna ukubonga, mhlawumbe ufuna ukucela okuthile. Omdala la ekhaya uzokusa yena emsamo ayothi cha nanga umntwana uzocela ukuthi nokuthi nokuthi nokuthi, uyakuphahlela lowo muntu lowo. Bese ngichaza ukuthi ukuphahla nelada akufani. Uma uphahla usuke uyokhuluma nabantu abadala, ushisa impepho ukhulume lokho okufunayo ukuthi kahle kahle ngicela ukuthi nokuthi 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 nokuthi. Omunye umuntu uma ezophahla uye afune izinto ababeyisebenzisa kakhulu la ekhaya, mhlawumbe bebephuza utshwala kuthiwa ibrendi, mhlawumbe omunye ephuza idrinki amanzi awasali, mhlawumbe utshwala besintu bese kubeka lapha bese yaqala useyakhuluma abeke ngisho namaswiti, ngoba kuney'ngane uthola ukuthi ezala ekhaya zaphuphuma ayiphilanga ini bese nazo uyafaka lapho ukuze uma seshisa impepho ekhuluma zisondele. Yinto leyo-ke eyenziwa umuntu osuke enikezwe ilungelo. Kodwa wena uma unganikeziwe ilungelo lokukhuluma empepheni uye ucele okuyena okhuluma empepheni ukuthi ngizocela ukuthi ungise empepheni ungikhulumele empepheni. Ngokunjalo siyazi mhlambe ubhekwe idlozi lakomalume noma ubhekwe idlozi lakini, uma usuba ney'nkinga usuya kamalume, usuyafika lapha kamalume usuyabika ukuthi awu nakho nginenkinga kanje kanje kanje, bese ukuthi ngiyacela umalume ungise empepheni uyongishisela impepho noma uyongiphahlela, akuthathe futhi akuse empepheni, afike ashisa impepho abike ukuthi nangumntwana kunje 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 akube nje. Omunye nawe yikhulumele nokhokho bakho useqalile kodwa yena bese uyayikhulumela. Indlela-ke leyo yokuphahla. Bese indlela yokuphahla enye futhi ileyo ukuthi uhlala emzini womuntu kodwa uyabona ukuthi kunento okumele uyikhulume nabantu abadala, kunento okumele uyikhulumele wena nabantu abadala. Akudingi lapho ukuthi uze endlini yangenhla mhlambe kini noma wenza utshwala noma wenza ugologo nje bathi ngichaza ube namachabo. Mawubona izinto zonakele nje manje kumnyama, mhlawumbe ule phesheya, mhlawumbe uhlala efletini, mhlawumbe uhlala kuphi kuphi, uyaphuma ngoba idlozi lihamba nawe. Idlozi alikho idlozi elingahambi nomuntu, idlozi lihamba nawe. Uthi uyakumuntu athi idlozi likuflathele usuqinisile ngoba uyalibona ukuthi likuflathele khona into erong. So mawubona izinto zonakele uthatha impepho wena usuyahamba uphuma ngaphandle kwakulowo muzi ohlala kuwo nekhandlela eliyelo ngoba usuke ungaphandle uyokhuluma nabo babamkhulu bakho, bobabamkhulu nani bokhokho, nakho nginenkinga la, ngicakwa izimo kanje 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 kanje, ngisekuhambeni la engikhona, ngizocela ukuthi lapha ningibheke ningikhumbule, nakho ngixakwe ukuthi ngaxakwa ukuthi ngaxakwa ukuthi ngaxakwa ukuthi ngaxakwa ukuthi ngaxakwa ukuthi. Ukhuluma nani naleli khandlela le ngaphandle, usuyabuya neleli khandlela. Mawubuya nalo leli khandlela leli usulicimile usubuya nalo, mawuzofika nalo lapha la khona kini mhlawumbe uganile
noma uhlele ngoba usuyalilayizela ikhandlela. Abanye bakwenza lokho ukuthi efletini abahlala kulo mhlawumbe bawu-4 akakwazi ukushaya umthetho akhululeke. Usuyalithatha ikhandlela usuyalilayitha nje kuphela. Awusasho lutho ngoba phela ukhulumile le ngaphandle. Ulokhu ulayitha nje ulayitha lize liphele. Enye indlela leyo yokuphahla. Okunye ziningi indlela zokuphahla. Mhlambe wena wazi enye yiyo nayo. Akushiwo ukuthi lezi sikhuluma ngazo la izokuphela ezinye ziyabheda cha, noma kuthiwa wazi yiphi wena nayo yiyo. Kodwa besikuveza ukuthi ukuphahla umuntu uyakunikezwa, ukuphahla umuntu ukuthatha ngokwamalungelo. Lento yokuphahla ifana nobukhosi, okungukuthi ubukhosi akunikwa noma ubani. Ngeke la ekhaya njengoba ngizele iy'nsizwa eziyishumi bese kuba ukuthi zonke zizofuna ukuba zishisa impepho uma sengingasekho. Cha, kufunakala kube khona endala okuyiyona eshisa impepho, hhayi enye. Kweminye imizi-ke uthola kungamantombazane-ke akhona iwona kashisa impepho. Ucake ukuthi kanjani muthi uyalandela uthole ukuthi akekho umuntu okhona la ekhaya owumfana. 2, bonke abaganile, bonke bahlezi la. Nomama abasekho. Uthola usomdala wala ekhaya-ke ekuthiwa sesomdala thatha impepho ngoba phela asinabhuti, asinamama, asinabani, bese ibamba impepho. Lokho kuhle, kodwa engazi ukuthi ku-wrong umuntu osewagana wathelwa ngenyongo washada. Ethi meshonelwa umkhuyana wakhe ngale bese funa ukubuya ezogamanxa empepheni yala ekhaya avimbe. Bakhona ubhuti bala ekhaya kodwa ufuna ukuyoshisa impepho kuthiwa cha wagana angene ngenkani empepheni. Lokho ku-wrong, akwenziwa. Uma kwaphuma nje wogana ungabusaya empepheni, ungabusangama empepheni. Impepho iyahlonishwa. Okunye awuthi uma uyophahla laphana ubongela amadlozi nje wena, uthi khulume lapho ubiza amandawo, ubiza amandiki, ubiza umlozi, ubiza izizwe, uthi uyaphahla. Uzogcina usuthwasa ngikutshele ngoba kovele lamadlozi lawo wabizayo lamandawo avela kunamathele. Bazokugcina uphathe bekusubhonga sobhonga. Hawu, ngoba bephahla usexube yonke into wabiza nemimoya ongesiyona yala ekhaya. Mawuphahla musa ukubiza amadlozi engathi uyathwasisa noma engathi uyathwasa. Khuluma uqonde dlozini lala ekhaya. Mawuqala kukhokho uqala kukhokho, mawuqala komkhulu uza uwalandelanise amadlozi nawasekhaya koma wakho namadlozi asekhaya ugogo ozalwa ugogo nomkhulu ubabize ngokuhlukana kwabo, ubize ukhokho nokhokhokazi kuya ngokuthi ubazi ugcinephi. Uma usuqedile ubabize ubathobe usho ukuthi yimi umzukulwane uzibani mbani, nakho kunje kunje kunje, ngibika ukuthi nokuthi noma ngicela ukuthi nokuthi nokuthi. Bese kuzoba yihubo lasekhaya. Ihubo lasekhaya alimane lishiwo nje isinome kanjani, kodwa kunezimo ey'thile ezenziwayo uma kuwukuthi kuthinta ihubo lala ekhaya ngampela ngampela kusuke kwazi umsebenzi omkhulu wala ekhaya liyabizwa ihubo lala ekhaya. Eminye imizi inamahubo kodwa abasawazi abantwana, bathi beshisa impepho bengathinti ihubo lala ekhaya, izidalwa zinganyakazi, zingajabuli. Kanti kufunakala ukuthi uma kuzothinta impepho emsamo bese kushiwo ihubo lala ekhaya okuthi umuntu megana ukhishwa ngalo. Umuntu noma esengasekho emhlabeni kuthiwa uyaphuma la ekhaya, kusho ihubo lala ekhaya ukuthi akamukelwe. So alimane lishiwo, kodwa lishiwo uma kuthiwa bekuhlatshwe umsebenzi wenkomo. Uma sekufanele umsebenzi uqale noma sekuphuma iy'thebe abantu babusa, uma nibakhiphe esibayeni senibasendlini nibalanda ngehubo lala ekhaya. Uma sekubongwa ihubo lala ekhaya lisebenzayo. Uma futhi kuthiwa umuzi kuzofaka idalwa la ekhaya, kuzongeniswa abantu bala ekhaya abangasekho sebeyangeniswa, bathi uma sebengenisiwe kahle sekusuke esangweni sikiwe endlini yangenhla kuhanjwe ngehubo lala ekhaya. Yinto leyo esisayibambile nesisafisayo ukuthi abafowethu abasithanda kakhulu abangabalandeli balolu hlelo lukaSisi Thenjiwe TV abayibambe lento esikhuluma ngayo ngoba iyiyo, futhi-ke
oyoyilandela uyoba indoda, oyoyilandela uyoba unkosikazi, ngoba siphethe izinto ezakha umuntu owesilisa abe indoda, nezakha usisi akhule agcine ewumama wakwakhe, ngoba isintu esikhuluma ngaso, futhi isintu esenza ukuthi umuntu aphile impilo nangokuhlonipheka, ngoba ubuntu buphethe inhlonipho kakhulu. Ubuntu nje buphethe inhlonipho kakhulu. Yingakho thina abantu singambheki umuntu emehlweni, asembheki umuntu emehlweni sidalwa thina, kodwa zikhona esinye isizwe ukuthola ukuthi uma ubheka phansi bathi isigebengu, bafuna ukuthi uma ukhuluma nabo umbuke ngqo emehlweni, khona ezobona ukuthi yabona manje eshoyo iqiniso. Uma ungabheka phansi usuwonile, kanti-ke isintu sethu leso. So ngicela ukuma lapho-ke ngidedele usisi. Thank you so much. Wayichaza kamunandi. Ikhona imibuzo engiyibonayo esingena, kodwa nami nginayo imibuzo yami ethile nje. Okokuqala ngifisa ukwazi ukuthi thina esazalelwe ekhaya siyaphahla, ngiphahla kamama noma ngiphahla kababa uma ngazalelwe ekhaya. Ngiyabonga. Uma wazalelwa ekhaya umama nobaba bengashadanga, noma mhlawumbe bashada umama nobaba, kwaba ney'nkinga, nagcina senibuyele emuva nayokhulelwa komalume, ibalulekile siyixazulule. Uma umama washada wathelwa ngenyongo, kwaba ney'nkinga, ngoba bakhona abashada besebancane, ashada umuntu anele engafika ku-30 years bebe ney'nkinga nomkhwenyana, bahlukane, agcine sebuyele ekhaya. Mhlawumbe abuyele ekhaya, amathuba wokuthi azakhele umuzi aqhubeke nalesa sibongo angabi khona ngenxa yesimo sokuthi mhlawumbe omunye akanawo amandla, agcine sehlala la ekhaya la komalume. Abanye uthola ukuthi umama uyashona noma ubaba uyashona bese ugogo yabathatha bazokhulela kuyona, so akudivoswanga kodwa bakhulela. Yebo, injalo indaba. Manje-ke leyo nto leyo-ke yenza ukuthi uma usesikhuluma ngokuphahla sicacise ukuthi wena ozalelwe la ekhaya, wakhulela la ekhaya, awuhlawulwanga wena nje, futhi awukhishelwanga lutho. Uma uphahla wena uphahlele isibongo sekhaya koma, awukwazi ukuthi masulapha ekhaya komama bese wena ubiza isibongo sakini, uziqhatha nani nezidalwa, ngoba wena uyingane kagogo. Manje kubiza ukuthi ubize ugogo, ubize lapha abakini, ngisho ungababizanga, ngoba vele bakwazi ngokwegazi, kodwa abakwazi kahle kahle. Nabo abantu abakwaziyo, noma kuthiwa uyalotsholwa noma kuthiwa wenziwani, abakini abangeni, abatholi ngisho isicephu. Nabo abantu omele ukhulume nabo wena. Right, uma kuwukuthi-ke wayeshadile, uma wasethi ugogo cha mntanami ngoba akasekho umkhwenyana, usuhlezi wedwa ney'ngane, buya. Lowo kuyena muntu-ke onelungelo lokuthi noma ekhuluma nabakomalume wakhe noma ephahlela la, akanalo ilungelo lokuphuma ngaphandle yothi ubiza bakamnguni ngoba la kalidludla ikomalume. Cha, uyakhuluma nabasekhaya komalume wakho, ubike cha bogogo nani bomkhulu, yimina umshana wala ekhaya uzibani bani, ngithi kunje ngicela lihlangane nabakamnguni. Angithi manje yes, cela lihlangane nabakamnguni kulesi simo engibhekene naso kanje. Angithi ngalesi sikhathi kucelwa kuye kube nokuphikisana nje, hayi le mali incane, hayi sifuna iy'nkomo ey'ngaka. Le nto isuke iyenza ukuthi izidalwa zihlangane, ngoba nifike niphikisane nigcine senizwene, nigcine senimunye ekutheni hayi sekungena ukudla, kungena odrink, kungena utshwala, isiphelile impi yokuphikisana. So sokwenzela izidalwa zihlangane. So umshana mase esho njalo noma umZulu esho njalo, leyo nto ivusa leya nto ukuthi hayi sihlangene simunye, bese umntwana yasizakala kulokhu asuke njani ekudinga, kuhlangana izidalwa zakubo nezidalwa zakomalume ngoba zahlangana vele
khathi kwenziwa ini amalungiselelo amalobolo engakabi khona ufika nje umshana vele sekuhlangene abanye besebekhona kwalokho izinto sebekhona wena ubabiza kanjalo ukuthi cha hlanganani nonke kanje bese ke bayahlangana ke into yakho ihambe ngendlela ofisa ngayo. Siyabonga kakhulu. Mina ekhaya ugogo wami uMadlamini wayeganele kaMaphumulo. So kwakunendlu ngaphandle outside building ekwakuthiwa iKaDlamini ngoba ikhaya la kubo lalingasekho. So wayethi umeyophahlela abakubo noma eyokwenzela abazali bakhe imisebenzi noma amaladi aphume ayoyenza kule ndlu engaphandle ekuthiwa iKaDlamini. Sasiyibiza nje ngokuthi iKaDlamini isakhona namanje siyibiza ngokuthi iKaDlamini engathi sasiyibiza ngokuthi umuntu uyakwazi ukuthi enze njalo mhlawumbe uthola ukuthi emzini wami bese bane outside building engizothi hayile ile ngizokhumbulela kuyona ogogo bami bakama then mhlawumbe la endlini ke ngizokhumbulela ke abakulomuzi engishade kuona noma ngizokhumbulela abakababa. Uyakwazi ukuthi egcekeni elilodwa uhlukanise kanjalo uthi hayi bese ngingena lana ngibona ngiyawubika uzoba ukuthi mangabe ngifuna ukwenzela abakomalume lana bengifuna ukwenzela abakababa noma abala engishade khona. Uyakwazi ukulungisa into right leyo ukwenza kanjalo. Cha into enhle eyenza ukuthi phela akekho umuntu othanda abantu bakubo ukuthi bahlale phandle kodwa ngokwesimo sokuthi usuke ungenayo indlela yokubakhela umuzi lapho ubakhela umuzi lapho kuleli igceko kulo uyakwazi ukwenza indlu yalaba wenze indlu yalapha ukuze kuzoba lula yonke into ebalekile umane ufake amanye amadoda emzini wamanye amadoda kodwa lamadoda kuthola ukuthi awazi ngalaba bantu. Uma usuqala ukwenza lokho uqala kulaba abanikazi bekhaya wenze isithebe wenze imbuzi uyokubika ukuthi ke cha lana ngibuka ukuthi ikhaya komama alisekho liyafa akusekho umuntu futhi lezi ingane engizelela ekhaya uma zidinga impepho yakomalume zizongakwazi ukuyithola ndawo. So bengicela ukuthi la ekhaya ke kube khona indlu okuzothiwa yindlu yasekhaya komalume noma yindlu yakubuka amakoti abakamakoti sibathole la wenza isithebe. Uma uqeda ukwenza isithebe ubabikele badle kuphele mhlawumbe 2 weeks noma 3 bese uyathatha ke manje usuyabafaka ke labantu bakini kule ndlu le ozokubakhela yona ukuthi cha ngenani ke la ubangenze nabo futhi ngento nisegcekeni la kabani njoba saganiselana cha nanihlalani la simunye emva kalokho bese kuthi ke ushisa impepho khona ubese ubeka amagugu akini njengoba wakhuluma ngokuthi kunemfihlo yenkatha ngela ngisikhulume ngayo imfihlo yenkatha ukuthi inkatha isho ukuthini ngoba ngisho imizi nemizi inayo inkatha so sichaze ukuthi inkatha isiza kuphi ekhaya yini umsebenzi wenkatha. Amagugu ke akini wena la ozalwa khona aye njani usuyawabuyisa ke la kuleli namagugu futhi angapha uyawazi bese uyazi ukuthi mawuyophahla ngapha usuke uphahla ngayiphi indlela mawuphahla ngapha uphahla ngayiphi indlela. Angithi njengami umZulu owaseMelmoni ubaba ithonga owaseManguza abantu abaningi bazodideka ke ukuzwa lokho ngoba angikaze ngingakusho futhi angikusho futhi angikuthandi ngoba izinyanga zonke ezokamhlaba yalingana uma ungabona inyanga nje ngizokamhlaba yalingana uma ungabona inyanga nje ngizokamhlaba yalingana uthi akamhlaba yalingana akaziwela ukuthi uyinyanga ubambe igama lokuthi kamhlaba yalingana kwaziwa ukuthi kunomuthi so meke ngathi nje ngenyanga kamhlaba yalingana abantu bazoza ilokho namabhodi abhaliwe inyanga enkulu kamhlaba yalingana ingakho ke ubona nje mina cha ngingayikhulumi nje leyo ngumnguni nje kuphela lapho ngeke ungizwe ngithi ngokamhlaba yalingana kodwa ngoba sijulile sizokhuluma ngento eserious nebucayi ngiyakuveza ukuthi ubaba uyithonga noma ekhuluma isiZulu sakho uyasizwa nje ukuthi esikhulumeni sikaxa ufaka uxa
ngoba ithonga. So ke uma ngizokhuluma endlini yakwaGumede ngiphahla ke sithonga indlela yamagugu esithonga ukuthi ke ngokwesithonga kwenziwa kanjani ukuba kukhipha esihlahleni ngizobafaka endlini ngenxa yokuthi sengiseThekwini kufanele ngenza amasiko ukuthi ke ngiyabashintsha manje kubahlalisa esihlahleni sengibafaka endlini indlela yesithonga nangapha futhi kaDludla isintu kaDludla amaZulu phaca indlebe lezi ziyalenga abantu besiZulu kufanele ngenza indlela yani yakhona bengihlukanisa lapho ke kulowo mbuzo lowo ukuthi ke ngiyengithanda ukunaba ngento uma ngiyiphendula umuntu ayibambe ngandlela zonke. Hayi siyabonga kakhulu. Esesihlahleni ngikhohlwe ukusho ukuthi ke mina ngiyathanda ukubuza so ngabuza ukuthi yindaba kwenzele esihlahleni bathi ngoba izinkaba zawo wonke amadlozi akhona zisuke igcitshwa kuleso sihlahla ikho ke kuthiwa inkaba yakho kuphi. Aye thina ke izinkaba zezingane zethu sesezasala koNetcare ngoba sisizalela kuma private hospital. Uyabona ukuthi siduke kakhulu. Ngoba inkaba nje bathi bona inkaba sigcube egcekeni ngisho ngathi ingane uyizalele eAmerica. Mhla ubuya ekhaya ubuya nayo inkaba sizoyigqiba. Akukho nkaba nje eflashwa netoilet, akukho nkaba egqitshwa emgqonyeni. Ingakho ke bephahlela lapha esihlahleni sakhona ngoba basuke bazi ukuthi this is where all our ancestors lie. Dr. Mnguni, uya ngasikhathini eradweni, I wanna have an idea ukuthi sinesikhathi esingakanani esisele. Ngizongena ngo-10:20. Kusho ukuthi sesinesikhathi esincane ke manje. Uyabona ukuthi usuyasixosha. Okay, awuthi ngibuze nje mengabe ngikipitile ngihlala nomuntu wami kodwa silobolena sishadile siyakwazi ukuphahla, uyakwazi ukuphahla naye nami ngiyakwazi ukuphahla. Sihlalele eflatini nomuntu wami siyakwazi ukuphahla. Angithi ke nina ke njengoba nihlala kanjalo awaziwa kuba kamkhwenyana nomkhwenyana akaziwa kini. Ukwaziwa ke angisho ukuthi ukwaziwa ngokuthi bayakwazi ukuhlala naye cha. Umakoti waziwa ngokuthi alethe umbondo, alethe izinto emzini nokuthi kuphuma izinkomo kuthiwa ziyocela ubuhlobo obuhle kaZibani. Kubiwa impepho, kushiswa impepho ukuthi ke nazi inkomo ziyaphuma ziyobika noma ziyocela ubuhlobo obuhle kabani. Bese abala ekhaya bazi ukuthi inkomo zaphuma zawushisa ubani. Indlela owaziwa ngayo leyo, hayi ngokuhlala ndawonye. Noma ngavakashelana uzokhombisa uma ukuthi nangu umuntu wami noma hayi mama nangu umakoti ngifisa ukuthi abe umakoti kwakusasa ayizwakali kungashisiwe impepho kwakhona izinto ezibikwayo futhi kwakhona izinto ezingenayo. Ngiyadlula ke lapho yilapho kuphuma khona nekhandlela wedwa uye le ngaphandle ufike ukhulume khona uqede ubuye endlini so right ngoba uhleli nalo muntu uhleli naye akukho lutho naye engaphuma futhi ngokunjani ngoba enye into yasemafletini kumele siyazi awukwazi ukwenza into efletini uze ujule ugcile ngoba phela kokunye usuhlezi khona nje uliqashile ungahamba noma yini kokunye ufika wangena kulo awazi kwakuhlala obani mhlawumbe ungene kulo nje khona umuntu owafela khona awazi kade uzoshisa impepho noma uthi usuyenza izinto kulo kuvuka lo muntu akuxoxe konke ngoba naye ulwela ukuthi indlu yakhe le. So kubalekile ukuthi kokunye uphume ngaphandle ukhulume kokunye mase uyihlambululeke indawo yakho uyihlambululile sulithengele sekungelakho lihlambulule kuqala ulihlambulule bese uyaqala ukuthi ulayitha amakhandlela khona ushisa impepho khona ngoba ulihlambululile wakhipha zonke izinto washo ukuthi wena ola. Hayi siyabonga kakhulu. Ukuphahla esidulini yini ukuphahla esidulini kusuke kwenze njani? Khona nobebuza la umbuzo athi ngibona ukuthi ngisazowuthola yini. Umsinga TV channel, please do subscribe to all South African YouTube channels. Please subscribe to Umsinga TV channel. Ni subscribe nalapha ku Dr. Mnguni. Uthi Umsinga TV channel omunye kimi wake wathi uzongiphahlelela entabeni. Engabe lokho kwakulungile yini? Ukuphahla entabeni nokuphahla esidulini sicela usicacisele lapho ngiyabonga. Okay. Kahle kahle njengoba bengichaza ukuthi uphuma ngaphandle kwale ndawo leyo osuke uhlezi kuyo iyo phela intaba
intaba akuyona intaba ngokuthi isuke kuyintaba, kodwa kuba ngaphandle kwendawo kuyintaba. Uma kuthiwa sokuphahlela entabeni, lowo muntu lowo usuke ngenawo amadlozi. Amadlozi akubo mhlawumbe kuney'nkinga, amadlozi asekhaya koma kuney'nkinga. Uma eshisa impepho la kuzoba nenkinga, uma eshisa impepho ngapha kuzoba inkinga. Kungcono aye entabeni ayomiselelwa khona-ke ukuphahla nokucelelwa ngokwentaba, ngoba akhona amadlozi uthola ukuthi abheke ikhaya kodwa awekho ekhaya angaphandle, ila hlezi khona. Okuthi mase uthi uyakumuntu athi awekho amadlozi kini angaphandle afuna ukungeniswa. Khathi engaphandle-ke nawe uphume kuya ngaphandle yokhuluma ziyabambana, enze into eyifunayo buye ekhaya wasakulandeli. Ingakho kuthiwa hamba uyophahla entabeni. Umuntu ophahla esidulini umuntu osuke elandelwa izitha, umuntu osuke enamacala, enezitha, efuna ukubulawa, efuna ukuqeda lento. Isiduli sinenkosi phakathi kunenkosi esidulini. Ungabona lezi zinto ey'ncane ey'hamba zithi zilanda yonke into ziyibikela inkosi. Wena ngalokho khathi uphahla lapha esidulini, nginenkinga kanje, kwaba ukuthi nokuthi ulayithe impepho wenze konke. Kuzophuma lezi zinto ezimhlophe zithathe lento obuphahla ngayo yonke ziyitshela inkosi ukuthi cha, inkosi yamakhosi uzibanibani ubela unenkinga kanje, sicela uyivale lento bese yavaleka. Nje usibone isiduli sivalekile, asinambobo. Imbobo uyithola ngoba usuzowasizokhodla. Imbobo lakho nakhona ubona sivale yonke into ngathi nje siyindlu yangenhla isiduli uma usibona. Bese-ke inkosi-ke le phakathi le kuthiwa inkosi yomuhlwa bese iyayichitha-ke leyo nto leyo. Qeda ukuyichitha leyo nto bese iyayilokhuzana iyavaleka. Ubone iy'nto zakho sezenjani seyihlambulukile inkosi yani yesiduli. Kunendlela-ke yakhona esizoyilandela ngelinye ilanga siyokhuluma ngayo ngoba asipheli mandla. Sichaze ukuthi esidulini wenza njani, uma uyakhona uya kanjani. Ilokho esingakuveza. Thank you so much Dr. Mnguni. Ngicela ukukudedela ngoba usu-late, kufanele uyoqala. uDr. Mnguni uzobe ku-Ukhozi FM. Ukhozi FM uyakwazi ukulalela online, ngisho ngathiwa uliphi izwe, ungena lapha kwiwebsite yabo Ukhozi FM uthi listen live, ulalele uDr. Mnguni uyakhona njengamanje. So ngicela ukukudedela dokotela, ngeke ngisakunaka ngisho ithuba lokuvalelisa. Ngizoqhubeka ngibachazela ukuthi yonke le mibuzo abayibhalile angeke siyizibe, ngizoyifunda ngiyisende kudokotela bese eyayiphendula. Ivideo nizoyifica kwi-channel yakhe Friday. Actually by Wednesday, sicela Wednesday lena ngoba manje hayi iyaphuthuma kakhulu, sijahe kakhulu. Yonke le mibuzo lana ngizoyifunda, ngizomfundela udokotela, uzoyishutha kusasa ivideo, nizoyithola by 12 o'clock Wednesday. Izobe isikhona kwi-channel yakhe uDr. Mnguni likhona la ku-YouTube. So asenze njalo-ke, angiyizibile imibuzo yenu, ngizoyifunda nje yonke, uzoyiphendula udokotela ukuthi nakho-ke manje sisathi shwi lapha kuKhozi FM siyolalela ukuthi usiphatheleni namhlanje dokotela. Siyabonga kakhulu dokotela, ubhabhayi nje bese ngawujabulela. Awu ngiyabonga kakhulu, ningakhohlwa ngomsombuluko kumanzi phansi. Sikhuluma ngephehlelo amanzi amnyama. Makuthiwa nje unamanzi amnyama kusuke kwenze njani, ungalibali, ungakhohlwa. Tshela wonke umuntu womndeni, umuntu wekhaya ukuthi kuthiwa sinephehlelo la ekhaya, kuthiwa sinamanzi amnyama, kuzobe kukhulunywa ngakho kuthenjwe TV, asihambeni siyolalela. Ngiyacela nilalele bafowethu, nizosizakala. Inkosi yonke senibusise kumanzi phansi ngomsombuluko. Amen. Amen.